Amen. Kepha kwakuningi ngasesiphambanweni sikaJesu unina nodadewabo kanina uMaria umkaKleophas noMaria Magdalena. Uthe uJesu ebona unina umfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, Mame, beka indodana yakho. Wayesethi umfundi, beka inyoka. Kusuka ngaleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Ngicela dadewethu samke Mpungose zimo nikhuleke. Nomunye uNkulunkulu onjengawe Nkosi amandla nangalesikhathi babo ingcwele ibanaye babona amandla ephakathi kwethu simazi Nkosi amandla kodwa simema wena futhi sinxenxa wena Nkosi amandla ukuba silalele Nkosi amandla okuphuma kuwe. Thatha udumonekazi kuthi isibongo zonke izike zakho kwelithi igama leNkosi yethu. Ya